Oh, kaya ko po. Sabi. Yeah, yeah. Record yan. Sige. Sige. Ako po yan sa mo. May po, may wag ka tuwi po. Wag ka tuwi po. May abang sa tira po trava. Na abang sa tira po pala tinga po po trava. Bashay po. Imali uthole inki emoto lava ebhomile bavalile bavale itrati la lokwana ungenile ngaphakathi kunamaphoyisa e-Orlando police station wabona mara amaphoyisa hayi pho ungayizumi kakhulu buyisele emuva ufuna mara ngizobona nawe uyabaleka izobhoma futhi izobhoma sukani valani yo Bafethu, sorry bafethu. Sukubale kari. Ningasondeli. Ay. Phansi. Lalan phansi. Nayi imali yachitheka. Nayi imali yachitheka noma ledubula lo lapha. Ngiyambona lona efaka amabhomu yazi kumbhekile. Mara amaphoyisa ase-South Africa apha amaphoyisa nakunje. Apha amaphoyisa mara nakunje. Hayi bafethu. Ukhala nebhomu kanje. Valolo yiko. Kwaba amaphoyisa. Bafethu nigobeni amabullet ama-flying bullet nigobeni. Hayi no mali yakho nesari ina odango wena. Ungahambi bhutisa. Ngifuna ukutsa ngawe bhuti abafana badula. Mara esani warrior bamthathile nayi imoto i-getaway car. Nayi getaway car beza ngayo. Esani bamthathile udriver bamkhombile nayi le out esemuva. Warrior kulamanye amajita esemuva. Nango phethe AK47 na. Nangashaya lo AK. Nangashaya lo AK. Ulapha abeka bokhathi nayi Orlando police station lapha. Uzodubula lo lapha phambili. Ma-chance khona obheke ngapha, nigadi gani ne? Nigadi gani bafethu please. Asiye emalini ayitshele. Nokufa bangasibulala la. Uzodubula bona lo khomba lakithi nge. Ngigana mbona lo munye khomba lakithi. Koba. Phansi. Ungava isana. Uyahamba lo muntu. Ungahambi futhi. Ngani. Bana hlale ma-AMs. Abantu baye mali. Shiya lapho. Abantu baye malini. Bayithatha ntwana yazo. Bayithatha. Yo. Amaphoyisa awavalanga ngayamara bafika bokhata base-Orlando. Bheka namajita aya-argue phela ba-argue yabona. Real life. Real life,
Bangena abantu emalini. Bangena abantu emalini. Bangena abantu emalini. Bangena abantu emalini. Yo. Bangena abantu emalini. Yo. Bangena abantu emalini. Ningayi akunamuntu ovuya ngesike. Manje i-JV1 yoshiya ama-fingerprint. Nasi lesibhamu, basathi lesibhamu basilahlekele. Hayi akusibhansi ikhenisi. Ikhenisi. Abayizwa le ibhome kanje sila. Basathini bakline yonke. Batlinile futhi, batlinile. Phela baba kunabanye la. Sibazi la. Hayi laba mthandi nabo laba baboshiwe nabo. Abababulala ngesandla ngowari nabo. Babakhiphe emotweni, babakhiphe emotweni. Le two le bakhiphe kareni. Baba abathathele ibhamu ya. Yabo lo mela ngale moto bathatha nama baba nawo lamathi lola emotweni eblue nalo lapho emotweni. Yo. Imani high Orlando West. Yo. Yazi labantu bazosha le moto lengakhuma futhi. Lengakhuma futhi le moto le. Bheki ya lengakhuma le moto futhi base traveling.